back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, ingenile ke imiyalezo yenduduzo emndenini ke ka Presley Junior High ongasekho ke emhlabeni. Indaba ke zokudlula kwakhe emhlabeni ziqinisekiswe yilabo ke akade ke esayinwe ngaphansi kwabo la endimeni ke yezokulingisa okuyi MLA. Iyona ke iveza ukuthi ke ushone namhlanje eksendwa kulesibili nje mhla ka 27 May 2025. Guys ke uCobra ke noma ke uPresley udume kakhulu noma waduma kakhulu ngesikhathi ke simbona laphana ke kumdlalo kwakuthiwa ke itsotsi la tapa khona indondo eziningi kakhulu ngisho nangaphandle kwase South Africa. Waduma kakhulu ngaso sikhathi I think 2005 edlala ke umdlalo kwakuthiwa itsotsi main character ewutsotsi. Waphinde ke waba popular kakhulu kumdlalo The River edlala noLindiwe enguCobra. And yeah guys, njengamanje ke simbona ke kunenye futhi ke umdlalo ke adlala kuwona manje kuthiwa iCobras. Currently guys kade esethuleni kababa wakhe uMkwena eyokuthandaza esho ukuthi amukela umoya wakhe. I found it strange ukuthi kube yabo kube into enzeka ngempela ke manje njengoba engasekho ke nje emhlabeni. Kuyamangaza ngempela ukuthi le character le uyidlale kanjalo kanti vele ngathi isikhathi izovezwa ngibona kude kuzobe kuyinsuku zakhe ke zokugcina. Well guys, bathi ke waqala ke ukulingisa esasemncane kakhulu bakithi laphana ke eNorth West Council of Art. I think we no 10 years ngokusho ke kwalabo kade bemsayinile kuthiwa wekade ke edlala lapho ke kuma drama akhona. Ndike thina ke njengoba ngisho siqala ukumbona ke la kumabona kude wethu esedlala ke kuyitsotsi noma uqala ukuduma kakhulu edlala ke kuyitsotsi. Ngiyabona ama comment abantu ke laphana ku social media abanye ke bathi ke that last episode, as I was saying, of Cobras, the last 2 episodes, in fact the storyline had him praying at the graveyard, first in a shallow grave and then at the head of an unknown but clearly real tombstone, begging his ancestors to save him a seat. I got chill. He invoked something there. Well guys, omunye kumkhumbula ke indlela ibiza ngakhona ke uPolinski. I know guys, this is so painful bakithi. What a talent. What a talent. Yabona ngendlela edlala khona ku The River guys, it was natural. Yama kuthi umuntu actor natural aka strugglish nge-character, like it was just natural nje guys indlela iactor ngakhona. Makuthiwa akaphuza utshwala kube ngathi uthi vele uhleze edakiwe every day. But ke guys indaba ke zokudlula kwakhe emhlabeni zibhlungu kakhulu and bekumuntu ke obesasemncane kakhulu njengoba ke ekade ke no 40 weminyaka. Bezothena 41 if bengakawutheni vele ke u41 this year. Akashiwo ke bakithi ukuthi ke yini eyenzekile kuCobra. Besingaze sizwe futhi nokuthi kuthiwa uyagula, but ke something happened to him that took his life. Asazi ukuthi yini and we don't want to speculate. Bantu bangaze bakhuluma izinto ezingekho. Asazi akuvezwanga kwepublic ukuthi yini ke ethatheke impilo yakhe. Emndenini wakhe, ihlobo, abangani kanye ke nabo bonke abantu bamlandelayo njengoba kade ke engumuntu ke owaziwa ngabantu. Sithi nje akwehlanga olingehliyo. Uwile bakithi umuntu omkhulu. We dearly miss him kakhulu ngizomkhumbula ngesingisi sakhe lapha. So alignment lapha yana with The River. I know wephethe yakhe dictionary mase sikhulume serola uze ukuthi yazini hayi this guy yazi uyayenjoya le character yakhe kaCobras. I think that is why ke bake baphinde futhi benza lesa story kuthiwa iCobras, because you know people were enjoying uCobra from The River and they decided ukuthi bathu extenda kancane ukuthi siphinde simbone futhi kumabona kude wethu kanti ke simbona nje sekuyinsuku zakhe ke zokugcina engathi umoya wakhe ungaphumula ke ngokuthula. Mangabe sebeshilo ukuthi kwenzekeni guys, will come back and update you. Bye.